Eh wembeje. Hayi singabafana besikole nje siyayihlaba siyayihlikiza le ndaba yakho. Siyihlikiza kahle kahle. Uzomosha. Ayikho into yakho. Yes. Beje hlala phansi udla imali egrand ma. Wembeje. Hayi singabafana besikole nje siyayihlaba siyayihlikiza le ndaba yakho. Siyihlikiza kahle kahle. Uzomosha. Ayikho into yakho. Yes. Beje hlala phansi udla imali egrand ma usayihola. Yes. Makuthi 350 SRD ngithi. Ya, kahle Wembeje mana chazela. Chaza mzala. Chazelwa yimi manje Mbeje indoda emnyama inkothomane. Yes. Ithi mina angeke uphumelele. Wembeje ngeke uphumelele mfowethu. Yes. Khohlwa. Sifuna ukukhohlisa mfowethu. Masaziqhubeka lo shunu wakho bu right usafaka nje ama black seed akho lawa. Yes. Ufale izikipa zakho zo black seed lezi esingazazi noma zo 500 yini. Asisebenzi leyo nto leyo. Phela ufake se-NC noma se-NKA. Wembeje usona isibonelo kuthina abafana besikole ukuthi kumele senze kanjani. Hayi. Mbeje, kumele ube isibonelo kuthina sabafana besikole. Hayi kuthini bafa ngigadli kodwa Mbeje lungisa indlela zakho. Wembeje ayisebenzi lento yakho. Yes. Chazelwa yimi manje Mbeje indoda emnyama inkothomane. Yes. Ithi mina angeke uphumelele. Wembeje ngeke uphumelele mfowethu. Yes. Azinabadala abafana esikoleni yini uniform ezingane zenu nile nazinabadala abafana ezikoleni lokho kumnyama kuthiwa inkothomane abo ubuso ukuthi kufundela kuba umechanic ubuso bugcwele uoyela bomnyama ubuso bugcwele uoyela akugezekile kahle yabo abafana umhloshana bafana anizama ukugquma noma nigeza bonihlifikile induna ubuso bona buyabhubha induna inihlifikile ngiyaxolisa ukusho kodwa ubuso bona ubhlifikile anilungisa indaba obuso lwanini nezinduna ayinombeje.